kuyakuthi inkosi uJehova ibe ufakazi ngakini. Inkosi isethempeleni lakhe elingcwele. Qhubeka. Ngokuba uJehova uyaphuma endaweni yakhe, yena uyakwehla anyathele phezu kwezindawo eziphakamileyo zezwe. Amen. Libonile unyathi liphuma ebuhleni likhuphuka endaweni ephakeme. Bolile unyazi liphuma endaweni yalo lizaphakathi kwabantu. Into ngale incwadi. Kodwa ichaza ukuthi lona lelo nyazi loNkulunkulu. Uyeza ukuphamisa kwaleli verse lithini? Osize. Hallelujah. Yokhala uphila nale ngane eshaya uphila ningancane. Ngizama ukushadisa ukuthi hayi iyona engakazalwa isikhathi ngisikhuluma ngaso. Kodwa uNkulunkulu wayeseyizala ukuthi ngelanga ngizofishaya lo piano manje. Ngizama ukushadisa izinto ukuthi manzenza nokuthi uyahlabela noma wenzani kodwa ukhumbula ukuthi akuya emhlabela wenza umsebenzi obhaliwe phambi ukuthi wenze. Uyithuluze yoba wena nje njengoba ngikhuluma ngiyithuluze. Ngizama ukukomanisa le ntombili ukuthi uma lo muntu nje usekhona lapha ningazama umphazamisa ngoba into edaliwe ukuthi bazofika la ntwana balungiswe benze lento bayishaya ukuthi wabona ukuthi he's moving up step by step. Wafika esafuna uyabuza manje ukuthi uthinta lapha ngemini yonke manje akho umuntu oshodayo. Uma ngabe ufuna ukunenza uyanenza avela ahambe nawe. Uma ufuna ubafazi ahambe nawe. Umsebenzi inyanga yezulu. Ngiyakhumbula wena ngayizulu kakhulu emoyeni wami. Nkosi ngesineke.